ukhuluma noDavid Muluzi la. uDavid Muluzi ubhuti kamfowethu lo uxabene lo bafowethu awucuno. Lento ayiye lo muntu lo ubona ngathi uyipresident weAfrica. Uzungichazele namhlanje ngithi kuyena. Kudala ngikakhuluma nabantu bemedia abaningi kakhulu baseKZN. Ngathi ngifuna inamba yangu kolunye bafowethu ngithembisa la bathi conference call nami nabo. Labakida la lo mfana lo wesimchisele indlu namhlanje nomunye wakhona lo bawu2. Lamadoda ngifuna phansi phezulu. And kusazofiwa mina ngiphuma eMalawi mina. Umfo lo cabane no alobafo ucuno lo eJoburg umfowethu. Mfana omncane ozemba kwa. Ngifuna ukuthi kuyena lo mcuno lo. Ngichazelene ukuthi indlu yakhe yajiswa ngomuntu. Labantu bebeza kuleyo ndlu leyo befuna yena abantu befuna bemshaya ikhanda. But abashisa ngandlu. Leyo ndlu leyo yajiswa ngomuntu. Leyo ndlu leyo ishiswe mina. Ishiswe mina thina sisebenza ngento zesintu. Sithumela abafana abancane. Leyo isayini kubonakalisa ukuthi akanamandla lo mfana lo uthi ucuno lo akanamandla. La kimi ngizamchallenge bengafuna ukucitha gas. But ngifuna nje ukuthi ngumonakalise ukuthi usemfana omncane labantu bathumele lapho bafike abamtholanga but vele bachaza ngathi bangamdubule ngizodila naye mina ngokwana. Izinto zesintu asiyenzi into yokuthi sizoba negazi but umuntu maye banenkinga challenge leba ne challenge abanayo vele uyosuka kufiwe makufiwe. Lo bafolona uhlukumeza abantu ukufika thina abantu ukufika ke kabuhlungu into singazoziyamkela. Abanye abanamandla ukuthi bazothina but mina nginawo ke amandla. And amandla enginawo ukuthi mina naye nabo ulawuthula mala amathula amadoda ngifuna ukuthi amadoda awuthu kahle mina nawo. If bona bazibiza ukuthi amadoda kahle bazibonakalise njengoba mina ngibonakalisile. And ngizama ukuthi ke yena njengoba kuthiwa uvakashile wayeke if unengane ukuthi uzophendula ngendlela ukuthi yena uzibonakala mhlawumbe uyinkunzi. Hayi ke makaphendule mayiphendula azayazi ukuthi nginika nje 5 days iningi kakhulu ngizomshayisa ngezulu mina. So singithumele umuntu ukuthi makenze mina ngishayisa ngezulu. Into okwenza izulu 2 seconds la kimi ukuthi izulu masenza thina eMalawi silenza izulu sisebenza igama lesibongo somuntu 10 minutes iningi kakhulu. So sikushaye uthumisa uphelile sicede ngawo. So yena lo mfana omncane uyafana ufana ngendabeni mfana omncane kakhulu nalo munye wakhona no bawu2 ngiyabadinga phansi phezulu faka le voice note ifake yonke indawo ufuna bayifike bayizwe futhi ukuthi ngisikini ningabafana abancane. Lento niyenze ukuhlumeza lokufika nisazuyibona sizothola lo nokufunayo ukufa vele kusezandleni zenu nibambe ukufa ngokwenu nina. Akekho umuntu obambe ukufa kwenu nina abantu bambe ukufa kwenu. So mina ngikhona kuni-challenge if ninenkinga nalento ngiyikhulumayo mabangithinte ngibanike i-location lapho ngihlala khona. Ngibanike ne-location ukuthi bafike singa-challengeana mina nginankinga mina into zomoya into engizaziyo. Ukubulala umuntu uyi-2 seconds kimi not ngizibamba no. Mina ngithakatha inyanga nje into encane lezo not inyanga zenza zeKZN uchaza ukuthi izomshayisa ngezulu 50 years ukuthi ngishayisa mina ngikhuluma into engayenzi 2 seconds uhambile. So if unenkani esibiza ukuthi unamasenda amakhulu anti unamasenda amakhulu ihlumeza abantu esitratweni mayenze yenzani ngizikunina isikhathi senu siyafika siyaphela manje. If lamadoda anenkani ngicela ba challenge mina ngibabonisa ukuthi 3 days not 3 days 3 hours iningi kakhulu uzaba ungalibona ilanga la emhlabeni then nginiyabe nobuza amapassport mantsezulweni asenziwa kanjalo. Wathinta umfana wrong lo mfana ucuno wathinta umfana wrong ahlumeza umfana wami eJoburg ayibona yonke le nto. So ngizama ukuthi le nto ngenza revenge indlela okhuluma ngomfana wami and kusazofiwa mafuna responda inamba yami ngakunikeza inamba yami ngakunika inamba yami anytime ngiyayibiza le namba 063 problem onenkani ngithi kuwena onenkani if ninenkani nonke nje msune ezintsha ngisikuni ngikhona mina igama langu David Muluzi ngisimina msune ezintsha abantwana bamahule kusazofiwa kusazoyiwa kude vele niqale impi engizoziphele lezo zinto ezishisile and ayikho into enoyenza futhi nonke onenkani ufuna challenge mina masiye khona sinika ne 10 minutes umuntu ubani uzophila emini kwe 10 minutes noba kudeka kanani mina ngithatha phansi and ubudomo benu ukuthi nifake i-social media nifake namagama wenu awuse-ID igama lakho leli wabizwa la yilona isibongo sakho thina sisebenzisa isibongo sakho negama lakho ukuthatha phansi akuhluphi lokho because nifaka amagama oqiniso social media sokulula kakhulu ukuthi simthathe phansi. So ngifuna ukuthi if unenkani madoda ngilinde nina ucuno lo izindlu zishile
impahla yonke ishile asifuna uthatha umphefumulo vele ingane lezi sithise ngaphakathi but-ke angikwenzi lokho ngifuna yena ingane azenza lokho ngifuna yena so if yena uyachallenge maka-challenge athi ngiyachallenge sibone ukuthi kuya kephi angithi yena ukuthi uyindoda amasende lawo mina ngiyokugqokisa idress mina uyingazana so mase-ke ufika namasimba lawo nohlumeza abantu ukufika bayenzele so masiyeni khona manifuna siye khona sibone ukuthi ubani nabantu uzokufa nina noyi-2 niyokufa nofa kahlobo then ngibuye futhi ngize kulo ubaba uJenita ezosuma ngiphinde ngibuye ngibize kulo sisi wedudula omunye lo angifuni kakhulu abantu besifazane ngifuna nina amadoda if ngaqala na ya bonke abantu bazoboleka ufunda isifundo so ngifuna ukuthi kunina if nine challenge let's continue masiyenze lento ngiyaphuma mina ngithi muzana ukusola abanye abantu ukuthi ubanochisa izindlu inamba ngifakile nanzi inamba ikhona anytime ngafona sihlangane if ubona ukuthi wena unamandla namasenta amakhulu basihlanganene sibone ukuthi banomkhulu banomncane banomncane sibone ukuthi kuya kephi njalo abantu kapho abantu kufika bayenze umfana wamejo abheke into yenzeni ngithi kunina if ninengane ngifakile inamba faka mina msana uba neproblem faka ilocation mina ngizofaka ilocation mina sihlangane face to face ngibona ukuthi mina abafana bami bazonshaya mina not ebusuku angidubule mina othokoloshi bakushaya mina nje 2 seconds if umuntu onenkani nje makangena athi mina ngiyachallenge mina ngibonise nje ukuthi ngina example ngiyenze yona if ninenkani ngenani sibona senza kanjani thina eMalawi sihlale Sabingelela ngani zakwethu kule channel lethu ehamba phambili umgosi ngani zakwethu-ke lana kowesilisa-ke ukhuluma-ke noPhakela Umthakathi noMacingwane mayelana nesenzo saseGoli lapho kwabuzwa khona ukufika ukuthi unawo yena amaphepha. Mina nginawo ngani zakwethu-ke bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizovula kho 2020 ngalolu daba ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Danko.